kuphakameni. Asambe sokhonze kuphakameni. Akhona amakhosi siyawazi, akhonze kuphakameni. Akhona amakhosi siyawazi, akhonze kuphakameni. Esawaphiwa umdali wezulu, esawaphiwa umdali wezulu. Asambe sokhonze kuphakameni. Umqali wendlela ushembe, asimkhonze ushembe. Inkosi yamakhosi, ukhonze amakhosi ushembe. Ilanga lamalanga ushembe, asimkhonze ushembe. Inkosi yamakhosi, ukhonze amakhosi ushembe. Inyanga yezulu ushembe, asimkhonze ushembe. Inkosi yamakhosi, ukhonze amakhosi ushembe. Uthini lwenkosazana ushembe, asimkhonze ushembe. Inkosi yamakhosi, ukhonze amakhosi ushembe. Unyazi lwezulu ushembe, asimkhonze ushembe. Inkosi yamakhosi, ukhonze amakhosi ushembe. Ongamthandi uyozamthande, kudluza kudlukulu. Ibazi kaSuthi Inkolo ngingumNazaretha, ngamukeleni ekukholweni. Inkosi yinye nokukholwa kunye nokubhabhadiswa kunye, Efesu 4:5. uJehova yena woba yinkosi phezu kwezwe lonke. Ngalomuhla woba khona uJehova munye negama lakhe linye, Zakhariya 14:9. uJehova washo kuMose ukuthi, khuluma kuba-Israyeli uthi kubo, uma wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa afunge isifungo sobuNazaretha, azimisele uJehova, Numeri 6:1-2. Ukuba kulotshiwe ukuthi ngikhona, isho inkosi, amadolo onke akuguqa kimi nezilimi zonke zifunge uThixo, Roma 14:11. Ngizifungile mina, izwi lami liphumile emlonyeni wami, ngokulunga aliyukubuya ukuba bonke mabakhothamele mina, nezilimi zonke zifunge. Isaiah 45:23. Weza wahlala emzini othiwa iNazaretha, ukuba kugcwaliseke washunyelwa ngabaprofethi ukuthi wothiwa umNazaretha, Matthew 2:23. Futhi ngaphakamisa abanye bamadodana enu babe abazisi, namadodana enu abe amaNazaretha. Akunjalo nina bantwana bakwa-Israyeli, usho uJehova, Amosi 2:7. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, imifula yamanzi okuphila iyakhuphuma esiswini sakhe, Johana 7:38. Wayesethi
leli libele enhliziyweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofeti. Luka 24 verse 25. Ngiyinkolo ngiwumNazaretha ngamukeleni ekukholweni. Ngathuma kini izinceku zami abaprofeti, ngaqinisa ngabathuma, ngathi awu ningenzi lokhu okunengekayo engikuzondayo. Jeremiah 44 verse 4. Ngabanika amasabatha ami abe umboniso phakathi kwami nabo, ukuze bazi ukuba nginguJehova obangcwelisayo. Hezekiah 20 verse 21. Anoba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabanye abantu uba nibe ngabami. Levi 20 verse 26. Matthew 24 verse 4. uJesu waphendula wathi kubo, ningadukiswa muntu. OPetro noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunokulalela uNkulunkulu. Izenzo 4 verse 19. Marko 1 verse 21. Baya bangena eKapanawume ngeSabatha, wangena endlini yokusonta wafundisa. Wetha waya eKapanawume, umuzi oseGalile, wabafundisa ngamaSabatha. Luka 4 verse 31. Abafundi bahamba benza njengokuyala kukaJesu. Bathi abantu, lo uJesu umprofeti waseNazaretha laseGalile. Matthew 21 verse 6 and 11. Ngiyinkolo ngiwumNazaretha ngamukeleni ekukholweni. Asibo bonke abasho kimi ukuthi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Matthew 7 verse 21. Ningibizelani ngokuthi inkosi inkosi ningakwenzi engikushoyo na? Luka 6 verse 46. Niyizihlobo zami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. John 15 verse 14. Onemiyalo yami ayigcine, uyena ongithandayo uyakuthandwa uBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. John 14 verse 21. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, nazo ziyangilandela. John 10 verse 27. Bongani uJehova nina amabandla onke akhe, nina zinceku zakhe enenza intando yakhe. Amahubo 103 verse 21. Ukuba usaba nje uJehova ngabathenwa, akuthi abakwagcina amasabatha ami, nabakhetha engithandayo, nababambelela ezivumelwaneni sami, bona ngiyabanika endlini yami naphakathi kwezigange zami isikhumbuzo negama elihle kunamadodana namadodakazi. Ngiyakubanika igama eliphakathi elingayikunqunywa. Isaiah 54 verse 4 and 5. Lapho-ke uzakwambula lowo ongenamthetho, eza kumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. 2 Thessalonica 2 verse 8. Labo benginabo ezweni ngabagcina egameni lakho, ngibalindile labo onginike bona, akalahleki namunye kubo, kuphela indodana yokubhujiswa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Ngiyinkolo ngiwumNazaretha ngamukeleni ekukholweni. 1 Corinthians 12 verse 5, 8 and 9. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo, kepha yiyo leyo nkosi. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya, omunye ukukholwa kuye lowo moya, omunye izipho zokukhulumisa kuye umoya munye. Kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu. Hebrew 8 verse 6. Kwase kuphendula abathile kubabhali nabaFarisi bathi, mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa nguwe. Matthew 12 verse 38. Nxa singekho isibonakaliso abantu bayonakala, kepha yena olonda umthetho ubusisiwe. Izaga 29 verse 18. Selokhu kwathini akuzange kuzwakale ukuthi ukhona kwavula amehlo ozelwe eyimpumputhe. Uma lo ebengaveli kuNkulunkulu ubengena kwenza lutho. John 9 verse 32 and 16.
engathi lona akaveli kuNkulunkulu lokhu engagcini isabatha. Abanye bathi umuntu oyisoni angazenza kanjani izibonakaliso ezinjena? Futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngesabatha abapristi bayalona isabatha ethempelini bangabi nacala na? Matthew 12:5. Ababhali nabafaristi bamqaphelisisa ukuthi uyaphilisa yini ngesabatha ukuze bathole ukumbeka icala. Luka 6:7. Ngiyinkole kumNazaretha, ngamukeleni ekukholweni. Amen. Umqali wendlela ushembe simkhonze ushembe inkosi yamakhosi ukhonza umakhosi ushembe ilanga lamalanga ushembe asimkhonze ushembe inkosi yamakhosi ukhonza umakhosi ushembe inyanga yezulu ushembe asimkhonze ushembe inkosi yamakhosi ukhonza umakhosi ushembe ucingo lwenkosazana ushembe asimkhonze ushembe inkosi yamakhosi ukhonza umakhosi ushembe